Dadewethu sekhona ngaphakathi, sizoxoxa naye uMakhosi, umama uMakhosi wakwaNzimande. Sikubingelele emsakazweni Ukhozi FM. Yebo, sawubona Mroza, ngicela ukubingelela mase ngibingelela nabalaleli emakhaya. Ngicabanga ukuthi bakuzwa kahle ekhaya, kodwa ngiyafisa nje ngathi mhlawumbe Mthiya athi ukuphakamisa kancane izwi, sibone kahle ukuthi kuhamba kahle. Siyakubingelela, ma. Yebo, ngiyanibingelela Mroza, ngibingelela nabalaleli emakhaya. Mthiya, sishilo sathi sizoqhubeka sithi ezweni sakhile. Ma sitholile la ngodaba lwakho, salithola na ku social media. Sikubona wenze ivideo ukhuluma hayi ngomakhelwane kodwa ukhuluma ngezakhe ingane. Ukuthi engathi awuhleli kahle ekhaya. Kulesi sikhathi sesithi khona 16 days of activism against the abuse of women and children, la isimelene khona nokulinyazwa ikakhulukazi kwabesifazane nezingane, sibona kungathi udlame lusuka ngaseyinganeni luza ngakumzali. Siyafisa nje usithathe usibeke, usinikeze isithombe sonke siphelele mayelana nevideo yakho esayibona ey'nkundleni zokuxhumana. Ngiyabonga kakhulu Mroza ukunginikeza leli thuba. Ngizoqala ngokuthi nje labantu engizokhuluma ngabo la bayinhliziyo zami. Mina ngangiyinhliziyo yokuqala, ngase ngizala bona, ngase ngibe nezinhliziyo eziwu3. So labantu engizokhuluma ngabo manje abantu engibathanda kakhulu, engibathanda okudlula bonke abantu emhlabeni. Kodwa isikhathi esiningi bengathi ngifakwe kuplastic kwase kwavalwa ngaphezulu, angathi ngisejele, kodwa ngihlele endlini kwami, kodwa ngizizwa sengathi ngisejele ngendlela izingane bezingangihloniphi ngazo. Ngicabanga ukuthi lesimo sesiqhubeke for 5 years. Ingane nje uthi mangabe uyitshela nje into esimple ukuthi ngicela uwashe izitsha, ithi umuntu wathi ngizitsha akaziwashe. Mawuthi ene acleanwe endlini, athi anginamuzi mina, ngeke ngize ngiwuclean. Ngikhuluma ngezingane mina engizindlulela imbhede unyaka uqala uzuyophela. Ngiyaziklinela, ngiyaziphekela, ngenza yonke into, ngiwu-anti, ngifana no-anti osebenzayo, futhi more than u-anti osebenzayo ngifana nesigqila, ngoba azifuni ukwenza lutho. Uma ngingashiya iphepha phansi noma ngingahamba 4 days, ngizokufica kusalapho. Ziyangithuka, ziyaphuza, ziyabhema, zibhema ngisho insangu ko okuwesi. And into eze yangisukumisa ukuthi mina ngibona sengathi ingane mayiqala iphendula umzali kusuke ku stage 1 lowo uphara. Mayisithatha ugwayi iwufake emlomeni kusuke seku stage 2 uphara. Isiqhubeka isithatha bhema insangu u stage 3. U stage 4 iwunga, u stage 5 uyohlala emgwaqeni. So angifuni ukuze kufike kulesikhathi sokuthi bahlale emgwaqeni, ngoba ngiyabathanda. Khona benjalo, bengona benjalo, ngihlezi ngiphila ngokukhala, kodwa ngiyabathanda. Ngize la ngoba ngi-desperate for usizo, not ngoba ngenza i-content noma ngifuna ukuduma noma ngifuna ukubukwa. Yini abayenzayo kuwe? Bayangiphendula, bayangithuka ngenhlamba. Ngenhlamba engeke ngikwazi ukisho emsakazweni. Kodwa umuntu uma efuna ukuthi udoti womzali wena, uyasho athi ngudoti womzali. Uma efuna ukungikhifela ngamathe, uyangikhifela ngamathe. Ingane zakho sezike zakuphimisela ngamathe? Yebo. Zakuthuka ngenhlamba? Yebo. Omakhelwane bayalwazi udaba noma kuseyilo olwakho? Omakhelwane bayalazi udaba, ngoba bengishaya ke, angifuni ukuqamba amanga, bengishaya nje, beyithi mayenza into e-wrong ngithathe ngisho ibhakede lamanzi, yabo, lokuthi ingane ikwenza into ebuhlungu ungazi na ukuthi yini kufanele ukuthi uyena, ngivele ngithathe mhlawumbe u25 litre webhakede ngiqulele ngawo, ngingazi nami ukuthi fanele ngenzani. Sometimes ngithatha induku ngiyishaye. Omakhelwane ke abanye bangikhuza, bathi angingazishayi, njengoba sengingasayishayi sekuwesi kakhulu ke manje. Amazwi nje ey'ngane zakho ake akwenza wazizwa ungaphephile imaphi? Le encane eyintombazane u16 years uvele wathi nje ibirthday yakhe njengoba ingomhla ka11, kufanele kube khona ozofa phakathi kwami naye, kufanele kushaya ibirthday yakhe sekukhona ofile phakathi kwami naye. So sengizizwa sengathi angisaphephile ukuhlala nabo, sengiyasaba nokuthi mhlawumbe sebengangidlisa ngisho poison, indlela abakhombisa ukungangifuni ngayo. And okunye ke nje angisakholwa nanokuthi izingane zami, indlela abenza ngayo. Zinangaki lezi ngane? Lo wokuqala una 25, usenengane. Lo wesibili una 16, uzoba na 16 ngo December 11. Mfana, intombazana, abafana bobabili? Umfana lo mdala, intombazane lencane. Lo othi una 15 kwamanje? Yebo. Uma ubabheka bobabili, ubani oyinkinga kakhulu? Oyinkinga kakhulu ilomncane oyintombazane, ngoba even endlini. Bake bale kuphuka imshanelo, kuphuka amamopho, kuphuka izitsha, kuphuke yonke into. Belwa ke bobabili ke, kuyena lo wentombazana oqalayo ukushaya kulowo mfana. Mthiya, lwaze lwabuhlungu udaba esikhuluma ngalo njengomsakazo Ukhozi FM, njengoba sihlezi sikhuluma sithi siyamelana nokuhlukumezeka kwanoma ubani umuntu, kepha besingacabanganga ukuthi kulesi sikhathi esingaka futhi sisekule mkhankaso onjengalo nohulumeni futhi ekhona, sekungaba neyodaba olunjengokuthi kunomzali osekhala, osesaba ukulala kwakhe, othukwa zingane zakhe ngenxa yokuthi akazi naye akazi, kodwa ukhuluma indaba yensangu, ukuthi abanye uyazi intombazanyana lena 15 insangu nani nani. Ikhona into ekwenza ukuthi mhlawumbe ma kufika isikhathi la othi khona ukuba ngizange ngize ngibathole nje kwasekuqaleni? Yebo, izikhathi eziningi ngisho ngithi kungcono ukuthi ngiyile nhlobo le ekuthiwa ayizange iziyithole ingane, ngoba sengike ngazama ngisho ukuzibulala. Izikhathi eziningi ngizama ukuzibulala, sengike ngathatha intambo ngayifihla. Ngithe sengiyibekile intambo, sengicabanga ukuzibulala, ngabuye ngacabangela umzukulu wami lo, ngacabanga nobhuti wami nje ongithandayo, engazi ukuthi mina naye siyazwana ngokweqiniso. Ngacabanga sengifica ngilenga, ngacabanga uma wami umuntu olungile, sengifica ngilenga, ngayeka. Ngabuye ngaphuza ushibhoshi nojiki ngoba ngithi ngifuna ukuphumula, ngoba ngizizwa ukuthi ngikhathele, ngihlezi ngithetha zonke iy'nsuku and umzimba wami ngiyawuzwa ukuthi usu-weak, awusakwazi ukumelana nobuhlungu. Okay. 7:30, Ukhozi FM, Vuka.